ngiyabonga kakhulu ukuthi siparticipateile kumhleli tournament kusijabulisile lokho cause kuvuselela ibhola ezikoleni okuyinto esiyidinga cause we are believing as an educators ukuthi an active mind comes from an active body. So i-team yethu ready kuthi nakakekho ebesimdinga nesingamdingi nombani ophambi kwethu suke sesazi ukuthi unebhadi lothu sekudlukile. Siya kwi-semi-final ngizophinda futhi mangithola ithuba lokukhuluma kwi-final going forward sesiwinile ukuthi hayi no nakho bengikusho i-team edlala namathuba esizwe unfortunately is not a game of amathuba le i-game of football. So sebe out kwi-final nakhona ozohlangana nathi usesebhadini siyawina nje asiconcede lutho. Siyabonga uMhleli ukusibuyisela ibhola emandeni sicela aqhubeke singothisha sijabulile nezingane futhi ziyajabula ziyakhala phekwa une tournament kaMhleli esesidlala safika kuma semi-finals azoba ngomhla ka-17 kwaNceda Omhlobo lapho esiqhathwe khona neSinyabosi omakhelwane bethu i-netball nakhona izodlala neSinyabosi kuthi nayo isoccer idlale neSinyabosi. So lapho impela hayi uzobe ibulalana abafana bami bakulindele impela bebesho ukuthi sengathi ngathola sona iSinyabosi ukuze kubonakala ukuthi obani baya kwi-final koyolala ibonele impela nje ukuthi kushaya izikhathi zantambama hayi sobe sesijabula sesiphindele ekhaya sesiwinile i-final sengilinda ukuthola ngathi ngathola noma umgandeni kwi-final ngoba vele hayi sesingenile noma kanjani. Siyabonga kakhulu. Ngingaqala ngakho nje ukuthi ngibonge kuMhleli ngokuthi asenzele ithuba elihle lokuthi sibone abadlali sibone izikole ezidlala. Angizukukhuluma kakhulu ngalokho kodwa engakusho ukuthi uba sisima semi-finals impela siyimisele ngokuthi sabe size sifike kuma-finals nakhona siyadlula impela sibheke ekuthenini siyithathe indebe. Engakusho-ke kodwa-ke okunye ukuthi-ke ibhlungu lento yokuthi bengikhatha nengoba kabili ku-netball bephinde futhi nakwi-soccer kodwa-ke akusenani-ke bayobona ukuthi bamisa kanjani nenkomo yamisa ngempondo.